ngizomjwayela ngani lo muntu lona? Ngamjwayela ngokuthi uthanda amantombazane. Vele nami ngiyayithanda amantombazane ngoba vele yanongoma siyashela ke. Okay. Yebo, kushuthi amantombazane ngiyawathanda ke ne. Hayi ngabona ukuthi hayi kushuthi hayi. Ngaqala ukuze umfana evume. Amantombazane uyathanda. Hayi vele amantombazane ayathanda. Kushuthi ke manje lo mjida lona ngami experience ukuthi avele uyathanda amantombazane. Kushuthi saba nalokho ukuthi sinamantombazane sohlangana nayo yabo isikhashana yani ngoba sisanda kufika. Sinakho ukuxoxa namantombazane. Hayi lo mjida ngirecognize ukuthi yazi unakho ukuthi masikhuluma namantombazane ethi yabo athi like umjida ugayne mina angazi ukuthi ugay. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStifuza Dlanga Mandla Zulu. Umgwenyankomo sevukazi umvuleni intokazi ezala mamkhize. Today ngivashela ubhuti wami kulolu hlelo esilibiza ngokuthi izigameko zempilo zomchazela kabanzi ukuthi bamgila bamenzani. Futhi ke usehilile na. Sawubona. Njani? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila. Cela ubukilisa ababukeli emakhaya masitshela igama nesibongo. Nanokuthi ubuya kuphi. Sanibonani, igama lami nguNkanyezi Ngwanyandini. Ngisuyihlala Nkosi kwaNongoma. Ukhukhuza Isiphambanweni. Yebo uGasela. Uyaqhubeka nawe ngempela. Okay, so benjani impilo sakhula? Hayi impilo yami nje like be right nje ngathini nje umntwana yabo ukhulile uthanda abantu. Yeah. Ukhule phansi kwesandla samama nobaba? Angikhule esandleni samama. Ubaba like bengimvakashela. Oh, okay. Yes. Even namanje ngisamvakashela. All right. Mabe saphila nje siyabonga. Yes sir. So cela uvela uhlala esigamekweni bakugila ngani? Bakwenzani? Okay, should like yabona ufika like evarsity because singama fresh ani. Ufika nje uqala evarsity. First of all nje mose varsity ufika kumele uenjoy varsity life. Yabo lokho kubalekile uthi nje mose varsity enjoy varsity life. Shothi vele mangisekhaya like angikwenzi yabo ezinye izinto kunezinto engazenzi like kufana nokuphuza angiphuzi mina mangise like ngoba ngisekhaya kodwa kuyabona ukuthi umsebenzi ukhisimuzi yabo kuyajatshula unyowini yaphuza. Okay. Kodwa ke ngoba vele ke sila vela ngithi awubonwa umuntu uyiwedwa imele hayi lokho ke vele ke mele like ubuye ubreak ama rules abazali ne vele wonke umuntu uyabheya kuyenzeka yes ama kanjalo shothi phela like siyafika euniversity ya ngifunda la eMidlands duty hayi masifika kuba nalokho ukuthi ngihlangana naye yabona ukuthi umjitha kumele namathekini kunakho lokuthi uhlangana nabantu yabo kunabantu nje ozohlangana nabo ufika yabo mangihlangana nabantu kuba ngahlangana nomunye umjitha ngeke ngimusho ukuthi igama mangihlangana naye like umuntu owasema suburb lokishi yabo lokishini kanje yabo screw futhi unanemali ke futhi umuntu otrend kodwa naye ngamangala uthi uyahola eNSFAS yabona yawathola eNSFAS kodwa utrend iki amanjalo kwasho ukuthi ngizomjwayela ngani lo muntu lona ngamjwayela ngokuthi uthanda amantombazane vele nami ngiyayithanda amantombazane ngoba vele yanongoma siyashela ke. Okay. Yebo kushuthi amantombazane ngiyawathanda ke ne. Hayi ngabona ukuthi hayi kushuthi hayi ngaqala ukuze umfana evume. Amantombazane uyathanda. Hayi vele amantombazane ayathanda. Kushuthi ke manje lo mjida lona ngami experience ukuthi avele uyathanda amantombazane. Kushuthi saba nalokho ukuthi sinamantombazane sohlangana nayo yabo isikhashana yani ngoba sisanda kufika. Sinakho ukuxoxa namantombazane. Hayi lo mjida ngirecognize ukuthi yazi unakho ukuthi masikhuluma namantombazane ethi yabo athi like umjida ugayne mina angazi ukuthi ugay. Yabo hayi kushuthi makusenjalo yabo umjida nje unakho ukuthi yabo emantombazaneni unganaki mina kodwa kimi nje uactor nje like yonke into right. Hayi mina ngiqale kube ngithi namathekini approach eyi1 thekini ngiyishele. Hayi ngirecognize lo mjida yena una intombi la akasheli ngimangala ngithi hawu lo mjida akasheli kodwa amantombazane uyawathanda futhi kodwa mina kushela mina ngiyi1 yena akasheli like nje uthanda kahle ukuhlala namantombazane ngathi mina okay ngakunaki lento ufuna umngani yena namantombazane hayi mhlambe ukuthi ashele because like ugay kahle mina ngikuthole phambili uthi ugay yezwa futhi ke makusanjalo ke uyabo iduty siholele ungene ke imali ngawu 2.7 okay mina ngoba ngiyasazi simo sasekhaya ne hayi khangivele ngithi hayi umama athi ngidrink ngimfaka 500 makusenjalo hayi kube nelokho ukuthi ngithi hayi le enye 500 owe gross ngoba vele ikhona vele ngangifike nayo ngizothenga izinto ezincane nje endlini just ukugcwalisa ayingivenge ngithi enye imali ngizoyisebenzisa kahle for mina yabo hayi vele umjida vele ethi hayi asi clubini ethi ngine club ela eMidlands ina kunjani ibasement
yaziwa ke ziyakhala lapha nami ngiqala nje ku-experience club hayi mangifika khona hayi siphethe nezincwayi ke amathekini ziyakhala nje kumnandi yabo kuyabuswa nje lapha hayi siphuze kuze kufike isikhathi ukuthi sekulate ke manje late nje impela vele like around past 12 kanje kumele sibuyele rest phela manje okay kusho ukuthi ngamtshela athi kuse baba asambini sibuyele rest manje vele namathekini nawo vele nasi ishaya ngikhambe yabo hayi makusenjalo ngathi okay ngoba siya rest wathi umjita I know uzobholta yena ni siyabolta vele wathi uzobholta yena siya hotel ngathi mina ehotel yeah ufuna siye like siyolala ehotel ni yini engafuni ke rest angazi why yabo uthi why engafuni siya rest ngithi mina asiya rest wathi I know sobona kusasa rest siya hotel silale khosovuka siya rest ngathi mina okay ngathi hayi ngathuka yabo ukuthi ngamangala uthi umanzweni lapho vele ke utshwala bula ekhanda yabo ngidaki ngiflat hayi ngifike ke sifike endlini yabo like kube ukuthi ethakana imali enough ukuthi singaseparate ama room asibooking i-room eyi1 sizolala soyi2 vele ave ngithayo umjida vele nginakuthi vele umjida nginakho umbone ngoba ngisambone like insukwana ezincane ngiyabona umjida engizwana naye yabo ungenedwa umjida engisazwana naye ngithi okay asingeneni ke singene hotel silale vele ke like manilala asibukani ke vele mina ngibuyele ayishuthi yeah mangilala kuba nalokho ukuthi hayi ngiflat mase ngizwa la ngazi ukuthi nginethekeni yabo thizini yabo kuleso sikhathi leso ngilele ngizwa ukuthi nginethekeni kuba like ngathi kunomuntu ongibambayo yabo lento le ngiyabo like ngize ngigcine yabo like uthi umjitha njengamajizi yabo like ube on yabo le hotel le hayi ayingive ngithi ngifuna uexperience kahle lento le ngive ngithi no angiphaphami mangiphaphama umjitha avele kuphele utshwala emzimbeni wadamuka hayi vele kuphele baphela wenzani phela like umjida like usefuna ukulala nami ne kahle umjida ugay usefuna ukulala nami hayi ngavele ngathi hayi lo ngavele ngamshaya ngathi wamshaya khona le room ngavele ngamshaya usho mangimshaya like yabonga ngimsaza ngempama ngathi qupha kwavele kwangena ama security like ezwa ngathi kuyaxatshana yabo eroom ezumsindo kwangena ama security abuza ukwenzakalani yabo ngamtshela umjida ufuna ukulala nami kwathiwa hayi lento le yayenziwa yabo kwaba nalokho nje ukuthi kunento into exuxwayo yabo ngathi mina I know awuthi ngicheck ekhadini lami uthi yabo i-app akepithe ukuthi nginamalini mangibuka ya usalela u70 rand yabo esayidini hayi ngathi ngizabholta mangibholta athi bolt 68 rand ngathi awukinga urequesta ngiyabholta ngibuyele racing yi1 hayi ngibuyele race mangifika race kuba nalokho ukuthi ngizohlangana bonayo lo mjida lo yabo ngiqale ngithi ngiyayiqhelelanisa naye shuthi mase ngihlangana naye yabo like ngizohlangana yabo like uzophuma entrance asema race mhlawumbe mina ngisuka ngaleyo delay ngangisuka ecampusini endumiso manje ngiyakhupha ngingena ama race ngoba vengihla insource mangimhlane ema race yabo like efuna uxolisa yabo efuna ukukhuluma nami hayi ngivele ngirelax mina ngoba ngiyabonga umuntu vele okhulu yabo wena uyathanda ukukhuluma naye ngaleso sikhathi leso mina nginankinga yabona abanye abantu yabo kodwa nginakho ukuthi lento ayenza yabona like i wrong obunye umuntu ubengeke aphinde funa ukumkhulumisa ngoba mina like nginalokho ukuthi nje anginankinga nomuntu yabo ngiyashesha nokudlulisa into noma ingabe inzima entweni akumele futhi ube nalokho ukuthi uyabambelela entweni yabo ngoba uzogcina sikuhlumeza nangaphakathi kumele uyidlulise hayi ngathi okay ke mangifika lo hlangane ne mahlangana kuba nalokho ukuthi exolise ngimtshela mina ngiright bethu ngizokuxolela kodwa nje mina nawe ngeke sihambe ndawonye awusasiyena nje ngibengithi ngiqala ukwakha ubudlelwano ukuthi sibe ngabangani so ngiyayikhipha ku ngizobathola mina abangani engizofika ngihlale nami bafunde ingqondo bese ngibabona ukuthi okay bahamba kanjani bese ngijoyina bona ne manje ngokubukeka unjani nendlela aqoka ngaye ayikho into esolisayo wambona ngoba nakho nje ugqoka amahudi ne ugqoka amahudi so manje uyabona like umuntu ugqoka amahudi khona lokuthi awunaki because namagiya khona amagiya agqoka amahudi yabo shuthi anginaki yabo mina vele ngiqwele nje ojini yabo amblue angibamba amathini so shuthi makanjalo ke kube nalokho ukuthi angithi ngiyamxolela bese angijudge ukuba ukuthi umuntu ebe gay yezo angijudge kodwa ngoba into osuke uyikhethele wena kodwa phela unga influence abantu uthi nabo bejoyine lento wena oyiyona bengayifuni wena lento leyo lokuthi hawu manje singihamba nawe nisungiphoqa ngenkani uthi manje ngilandelele wena ngibe gay nami ya ile nto leyo so asibuyeleni lana ke ehotel njengoba uthi wayefuna ukulala nawe yini le ayenza eyatshengisa
sobala kwacaca pha ukuthi ufuna ukulala nawe. Like esukume ne like like angithi ngilele like ngimbone umjida yabo like useyangiqabula like ngiqabula la yabo like ungiqabula uyabona ukuthi usengiqabula kancane la intamini useyazama ungibamba yabo lento le hayi nami ngithi ugqokile ngaleso sikhathi ngiyangqokile yena wayegqokile like wayiqima isiqimbile ngenhla nesifaka ama BVD okay like vele ngesilale ngojini yabo yeah uqoqo iBVD like useyangiqabula yabo la engimangala ukuthi ayithekeni ke phela le yabo nami phela ngitshethi thini noba ngilele ngiflat hayi mase ngiyarecognize ukuthi hawo umjitha lo ngase nami ngaqale ngashintsha ke ngathatha ezinye inyathelo. So manje njoba nanishaya ikapa shuthe yena wajika wabheka ngakuwena yeah weza ngasemhlanje ngemumva yes like wagibela nje phezulu kwami yeah. So awukazi ufinyelele ukuthi angene bathroom fast ngihambe ngiyogeza. Hayi angazi awuzinyanyanga kangako angazi ngicabanga because like wayengaka ngenzi nix ngithi kodwa like seqamuzile emqaleni nzena kodwa vele not that uthi yabo hayi wayesevele ngiyakuvuma lokho ne kodwa not uthi like wayese enze yabo okunye ongaphezulu kwalokho yes angazi ngirecognize ukuthi kumele yabo ngize ngiyothatha ishawa. So manje malipse enye insizwa ngoba ngingaze ngiwezwe ke ngaze ngiwezwe ngoba like wayisaqala ngithi khona lapha emqaleni awufika ngazi uhlamba isitina it because like ngangilele yabo lokho akufika ngalokho ngoba umuntu like ngangiflat ngidakiwe ne ngcono methwa like ngangilele kodwa ngingadakiwe kodwa ngangilele ngidakiwe. Ungathini izinto ngeke uzizwe kahle ungathini kuyena yini osafisa ukisho kuyena ungamdlulisela kuyona ngabe sekuthiwa kuyenze kuyayibona le video le ubona le video le ungathini kuyena amazwi nje ungafisa ukumshiya nawo ukuthi like engafuni umuntu akabe astike entweni ayiyona like engafuni uinfluence abanye abantu yeah akazimeli nje akayimeli ukuthi like mawuthi yena ugay akathola abanye abantu abagay baningi abantu abagay asikujudge uba gay ugay uyikhethelewe nizikhethele nini thina singamajida sishelela amathekini wena ugay jola nabagay unga influence abanye abantu. Sibonga kakhulu usivashela kuhlelo lethu yeah bonga usuwahila kodwa ngiright uqathulwe insizwa ngiright cela ukuthi ungakhohlwa lapha ekhaya ukuthi subscribe ulike ushare ngiyithanda kakhulu bye sibonga. Is the Black Life TV